Ngivumeleni bazalwane ukuba kulesi stage namhlanje ntambama all the way from Durban kwaZulu Natal. Jesus. Samkele a psalmist, a worshipper. Umntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu amvuse ngendumiso. Amvuse ngani bazalwane? Ngendumiso. Oh, unkosikazi will remember during the hard lockdown sikhuleka imkhuleko yango 12 ebusuku. Abazalwane bevuka siconnecta online and lo mzalwane would sing and say woza Thixo wethu. He will sing and this became a national prayer ukuthi inkosi sisize because ngalezo insuku mawuvuka ekseni kwase kuthusa ngisho ukuthi ufaka isithombe somuntu one birthday ngoba mawufaka umuntu abantu babe assume ukuthi useshonileke nalo. Oh, but uNkulunkulu wathembeka bazalwane. Jesus. Ngongoma will ask that you come, we give you a warm temple of faith. Welcome. Egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. I will ask that uNgongoma sings 2 items that we know, and I will ask that ngasekugcineni Ngongoma you will worship and usher us to the word of God. Inceka kaNkulunkulu Apostle Muzwezi Nxumalo is in the house. Oh, I said Mkhatshwa is in the house. I feel God. Ngizunkulunkulu. We welcome abazalwane aba online. This is the day that the Lord has made and we shall be glad and rejoice in it. If you can stand, I just want you to keep standing because these are holy moments. Noma ngabe uvakashile uyaqala ukufika esontweni umuntu we lifespan encane 20 minutes usuku usulahle concentration, but ngiyakucela nje ngicela nibanikeze noma machapis noma yini nibakhuthaze ukuthi sikwazi ukuthi singene nabo endumisweni noma libongwe igama lenkosi yethu nje. Sibakhuthaza nibanikeze ama switch budget no kusesontweni la uzoba right. Siyakuthanda uJesu uyakuthanda. Lift up your hands. Noma singahlupheka okomzuzwana lo musathane efuna ukusigwinya sibonga ukwazi ukuthi Jesu sengumeli yena uyasinxusela imihla ngemihla. Oh hallelujah, sohlabelela sithokoze. Hallelujah, amen. Sithi ufa ubukhosi yena owaqoba wasifela sina. Oh hallelujah, sohlabelela sithokoze. Hallelujah, amen. Sutufanelwe ubukhosi yena eyo wanqoba wasifela situfanelwe ubukhosi yena owaqoba wasifela thina. Jesu ufanelwe ufanelwe uJesu
Ujesu fanele ubukhosi othunyiswa phezulu Jesu fanele ubukhosi Ngoba yena othunyiswa phezulu sithi mama ngithi sombonga inhlokomo kwabantu kunendawo engiyithanda ethi uJesu unathi ngomo ephangale sambona ngelinye ilanga uJesu unathi ngomo uJesu nathi ngomoya uJesu unathi ngomoya ephangale sisomoya ngobani lapho abambe singu yebo simhlophe ephuma yakubuhle yebo behlazikazi behlazikazi labo kehibona wasesemhlabeni bekhosi mfana bekhosi uJesu befuse moyeni lalela noma beyiswa noma beyiswa akufa babenqoba nasempini kalokha silemfa ake sishune kancane sithi siyanqoba
Hallelujah. Jesus. Gazi linamandla. Gazi likaJesu. Yes, Lord. We thank you, Lord. Siyabonga ukukhona kwakho kule ndawo. We worship you. Hlangana kwethu mawungekho kuyizeleze. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele sikunikeza udumo. Sibonga zikufanele. Sithi wosa Thixo wethu ongamandla ethu usisise Baba sayo wena ono bayo wena osi sayo usi bege kulu nkulu wetwa abathathu munye sisimana njalo ubukhosi bonke ubukhosi bonke nawamandla wonke onke aludumo siyakuthumisa Thixo siyakuvuma ukuba umhlaba wonke ubhedesha wena oyise Zulu nao oke amandla akulo ikeropime rafime simana City amen, amen. City amen, amen, amen. City amen, amen.
this place. Thank you, Jesus. Come on, worship the Lord in the beauty of His holiness. Shout with the voice of victory. He is in this place. Come on, somebody give Him praise. Thank you, Lord. We worship you, Lord. In the name of Jesus. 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 Baete twalale. Baete ngabaete. Hallelujah. Take your place tonight. Take your place tonight. Take your place tonight. Spirit of the Lord. Siamo. Gekama liga Jesu. Siamo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are worthy to be glorified. Thank you, Jesus. Our hands are lifted up, bazalwane. Thank you, Jesus. They are lifted up to heaven. They are lifted up to heaven. We are welcoming a servant of God. How many of you who believe that God will speak tonight? How many of you abathi inhliziyo yami incaniwe namhlanje na? Forwethu Ngongoma, thank you for honoring us this way. Thank you. And we believe that this is a beginning of great things between you and this ministry. And we welcome you. Kuleli bandla ngegama lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Jesus. Ngivumeleni bazalwane ngentobeko yonke and the joy of Jesus to welcome to this podium. This servant of God is not just a senior to me, but this man of God was sent to this church. I think 7-8 years ago, when Bab Mavundla came to this church, he said, I am going, but somebody must come. And men of God, we are humbled, mtaga ngendlela emangalisayo ukuba kusukela ngonyaka wafika ngawo, we are no longer the same. Bab Nxumalo siyakuthanda. We honor you. We honor God for the gift that you are to the body of Christ and specifically to us as Temple of Faith. Sinikeza uNkulunkulu udumo ngempilo yakho. Namhlanje sibonga ukuthi sizohlala phansi ube umbhobho kaNkulunkulu. And I want to assure everybody online, I want to assure everybody here in this sanctuary. Njengoba ngimila ngizwa into ethi siyenyuka. Ngoba izwi likaNkulunkulu liyisibani liyakhanyisa. Izwi likaNkulunkulu liyahlakaniphisa. Awu bazalwane bami asihlanganiseni izandla ezingcwele. Samukele Apostle Muzi wezikhwili Nxumalo. Oh, come on, make a joyful noise and give God the glory for His servant. Oh, Jesus. Ngokuba kunjalo vele baba wena wedwa ongcwele.
Siyakubonga uNkulunkulu ngoJesu ngoba ngaba kunjena ngaba sinjena ngaba sikho nala. Wena ungayigodlanga yakhe indodana. Ubonalisa ukusithanda kwakho ngalokuthi seyizona uKristu wasifela. Wayinikela ngenxa yethu wasipha futhi konke kanye nayo. Siyabonga baba ukuthi awugcina ngalapho siphe umoya ongcwele ukuba ahlale kithi phakade. Nguye sinikela le platform esandleni sakhe. Umoya ongcwele thatha lenkundla ngeyakho. Khuluma usebenze kulibandla likaNkulunkulu eliyifa lakhe. Thatha konke okusesifubeni sakhe uNkulunkulu baba usedlulisele khona ungashiyi nakunye. Yelula isandla sakho umoya weqiniso. Usiholele kulo lonke iqiniso. Khazimisa uNkulunkulu baba, ukhazimisa uNkulunkulu uJesu inkosi yamakhosi. Indodana nenhloko yebandla. Singcwelise moya obungcwele. Sembathise inkazimulo yakho moya wenkazimulo. Simathise ngomsa wakho moya womusa. Sigcwalise ngokuphila sibe nakho ukuchichime moya wokuphila. Sikhulule ngamandla akho moya wenkululeko. Siqondiswe nguwena moya waphakade. Phakathi kwethu khuluma uphilise usindise wophule. Uqashule yonke imichilo yejoka nezibopho zobubi wambule ukhulule. Iplatform yakho ubaba kunikeze yona ubusebenze phakathi kwethu. Uma bebhala amaculo ngokusebenza kwakho bathi ngempela usemhlabeni. Uvela ezulwini. Sithethela wena uNkulunkulu umoya ongcwele ubusebenze phakathi kwethu ngomoya okwazi nokuqonda. Wokuhlakanipha nowamasu wamandla nokumesaba uJehova. Wothando nokuzikhuza. Okukholwa nowesibindi. Wobumnene nowentobeko. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let every yoke be broken. Not only here, even kwabasekhaya, which they will come in contact with. Let no one go back home with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. Rather, let your glory and your presence have all supremacy and gainful ascendancy from start to finish. Wena uNkulunkulu wathuma izwi lakho wabakhipha ngale mathuneni abo. Thuma izwi lakhe ebusuku. Likhiphe yilo nalo kithi. Ngisho nakwabangekho la endlini. Abasemndenini nasemakhaya esikuwo. Libakhiphe kuyonke inhlobo zemgodi abakhalathele kuzona. Thank you Father wena ubeka indlebe enxuseni kwethu. uNkulunkulu ozwayo imkhuleko bonke abantu beza kuwe. Uthi sekwenzekile ungu-Alpha no-Omega in Jesus Christ's name. Amen. Akabonga uJesu ophilayo. Ngibingelele. Uqala kunakho konke. Giving honor unto whom honor is due. Ogcotshwe kwaNkulunkulu. Indoda ehamba noNkulunkulu. Indoda emesabayo uNkulunkulu. uNkulunkulu ayigrace with many gifts in the kingdom. Founder and visionary yalomsebenzi wa Temple of Faith. Bilela uBishop uthi ithwala egameni elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu. Ngimbingelela kanye nomama uBishop. Ngimbingelela kanye nomama uBishop njengomathandana wakhe nesithiwa wasakhe. Praise the Lord. Umi lapha ngaphambili nje uBishop ekhuluma eyiqokele kahle njengasemhleni. Ngidabukela umama uthwala ngithi na uyabona lapha ngisho bekuthiwa wayehleze enqaba umama uthwala wayengena chance la. La ayi wayengena chance ke la. Uma kuthiwa umuntu wayengena chance. Futhi nawe mama uthwala uzomtshela sewufika ekhaya uBishop uthi cha yena umfundisi ungibambile ngangena chance la. Praise the Lord. Futhi anombonga uNkulunkulu ukuthi uniphe umholi one omesabayo uNkulunkulu, two onenhliziyo yokuthi kufikwe lapho kufanele nifike khona.
I've been to many places ungahlangana namabandla aholwa abantu ongakhulunywa lutho nokuthi abantu abaye kuphi. First time ngiyilalele indoda kaNkulunkulu ishumela eArk Fellowship Center ngikhona alisalanga iphuzu entshumayelweni yalo yokuqala ngimuzwa elithi ngisho ngabe kuthiwa kukhona izinto oyikhulekela wangayithola okungenani sale sewuthi kodwa angingagejwa ukumbona yena. Ungavumi ukuthi ezinye izinto ziphenduke zibe into enkulu kunalokho bizelwe khona. Ngoba once wavuma zaba into enkulu usuzinika ithuba lokuthi zingakubhekisa noma yikuphi la ukufuna zona khona. Bayezwa abantu abakhona lendlini. Kubeke kube kukhulu lokho bizelwe khona. Konke okunye okwenziwa uwe nokwenziwa abantu kuwena ke sewungakujaja ngendlela ye level yakho kodwa bekukhulu khona lokhu wena obizelwe kukhona. Uma ukwazile wakubamba lokho uyofika la kuyiwa khona. Ngoba uma ngimuzwa kahle mina umpostoli uJakobe ethi ubusisiwe okhuthazelayo ekhuluma ngemqhele. Uthi ubusisiwe okhuthazelayo njengoba ekhuluma ngokhuthazelayo. Umuntu okhuthazelayo umuntu okusuke kunezinto zibekwa. Ezinye zibamgoqana izama ukumvimba, ezinye ifuna ukumchezukisa nasendleleni uqobo. Akayithathe ezeni le nto uJakobe, uyithatha kwakaJesu amazwi. Athi phikelelani ukungena ngesango elincinyane. Uma kuthiwa phikelelani iqondo ukuthi kukhona okuzama ukuvimba ngoba awuphikeleli kungavimbeli lutho. Uyabona njoba ngisuka lapha nje ngiza lapha angiphikeleli ngiyahamba akikho ukuphikelela lokho. Njoba ngihamba nje akikho ukuphikelela ukuhamba. Ukuphikelela kuqala sengifika esiphikeni. Ngoba sivimbile yima ngiphikelelayo ke manje. Bengaphikeleli ngihamba la. Abengaphikeleli. Ngiphikelele sengifike kuphi la. Ingani ngiphikelela ngoba sekukhona okuthiyayo. Lento yokuthi qhamuka into ezokuthiya bese uba namazwi amaningi ukuthi ngcono nje umuntu ayihlalele phakathi ayihlalele phansi musukushesha wena kube wena othi kungcono. Ngoba thina esakushumayezayo asikasho ukuthi ukuhlala phansi ekhaya kungcono. Nalo uNkulunkulu wakusindisayo noJesu wakuvelayo akashonga ukuthi kungcono. Akungagijimi kuzosho wena ukuthi kungcono ukuhlala phansi. Ngoba wena wazi lutho ngento engcono wena. Walandwa sakushumayeza ubhema ugwayi usukhishile. Into engcono awuyazi. Kuyaphikelelwa futhi kuphikelelwa kade ke kwahambeka singekho isidingo sokuphikelela. Bese hambe kuyabekwa okuzokwenza ukuthi wena kulolu hambo lwakho uma ufuna ukuqhubeka nalo uqhubeka kodwa ungasahambi uqhubeka sewuphikelela ngoba enye into ukuhamba enye into ukuphikelela. Ukuphikelela kusho ukuthi umlenze uphakanyiswa uwe. Izinto zikhona ukuphikelela kusho ukuthi there is an added effort ngoba njengoba uliphakamisa nje lolunyawo uyaqala selokhu waqala uhambo uyaqala ukuliphakamisa awukazi uliphakamise kodwa sewuyaliphakamisa futhi akuzoba intshumayelo evela kimi ethi liphakamise wena bona ukuthi lento ivimba indlela yami mina ngisohambweni ukuze ngidlule angiphakamisa unyawo sizothi kule conference phakamisa amasokisi phakamisa unyawo shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah. Uzoliqonda kahle neculo lithi siqonda ekhaya nithi nina masinga thiyeki ngalutho la nasi asikholwa la sombona le sohlala noJesu sohlala noJesu yebo bakithi yebo
kithi sizomona le somona loduma izulu li enezenge uJesu ufanele ubukhosi nje wodunyiswa phezulu akapa ikashirana rakataka pashikatai sekazika tila aika upuku potaika sila haira hainakateka shirindana sila paikata pilara ikoshiana sainata paika shirenda sikatoika oita poina isa kosha koida paita saila shirele rebekotoro masingathiyeki make that your personal goal and let all other goals follow. Onke amanye ama-goals awalandele kodwa lokho akibe khona kumgomo. Praise the Lord. Ukuqhubeka nje nokubingelela ngeke phela ngibayeka abangani bami bingelela ugogo nomkhulu nezibuko zabo ke. Ngibingelela nabafisayo nabo baba befundisa ngelinye ilanga ngiyababingelela. Bingelela abagcotshwa bonke abakhona onyawonhle. Abapostoli nobishop abakhona. Ngiyabingelela ngegama laJesu. Abafundisi basekhaya ama-in-house pastors nabafundisi nje abakhona abangibona basekhaya ngiyabingelela. Bingelela obaba nomama ngiyabingelela. Nalaba abafisayo nabo uba obaba nomama ngelinye ilanga nabo ngiyabingelela. Njengoba ngibingelela abafisa ukuba bafundise ngelinye ilanga nje ngiyabingelela nalabafisa ukuba omama umfundisi nabo ngelinye ilanga. Lento yokufisa ukuba umama umfundisi into evele ixake nje iveli ibambe noma ubani nje. Uyazi ikibambe umuntu omthandazo wakhe wonke wosuku aweqi 14 minutes okuphuma okungena okulala okuvuka nokubonga ukudla wonke usuhlangene aweqi 14 minutes uthola ukuthi ubanjwe nje ukufisa ukuba umama umfundisi. Umuntu ovuka ekseni athi molo Thixo ahamba emsebenzini athatha ihandbag aye emsebenzini ufuna uba umama ungathandazi ovuka ekseni athi molo Thixo athatha ihandbag aye emsebenzini ufuna uba umama umfundisi. Umama umfundisi ongathandazi uyodobhiza uxabene nekhala lakho libhokoza ngembobo ufuna ulifaka ucingo naye ufuna uba umama umfundisi onembobo ekhaleni. Ufuna uba umama umfundisi onembobo ekhaleni. Into nje vele ibambe noma ubani nje. Angishongo ukuthi yini yani ngithi mina into ngiyibingelela ke abantwana abancane bonke oTipod noTeaspoon uma kukhona ngibona nikhuluphele nje uma kukhona nibaphethe ngezisu nabo ngiyababingelela. Uma kukhona abaseyiswini nabo ngiyababingelela ngegama likaJesu. Ngizothi ngiqhubeka nokubingelela ngibenivule lapha na kwiZaga 19 verse 2 kodwa ngiyaqhubeka ukubingelela nje kusaqhubeka. iZaga 19 verse 2 okokuqala sidibana ngokwenzelwa inkosi uMusa ekubeka enhlizweni yenceku yakhe ehola lomsebenzi ubaba uBishop Ithwala. Okokuqala sidibana kulonyaka 2022 ngalokho ke ngithi kinina ke
Happy New Year and a blessed New Year. Ngenkathi singena kunyaka ka2021 sasingangena enyakeni omusha kuphela. Also sasingena na kwi-decade entsha kwishumi minyaka elisha kule millennium le. 2021 was sasibeka unyawo kwi-third decade. Isprofeto sale decade sonke esiphethe nje le decade sonke silapha kuIsaiah 40 ukuthi zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa, zonke izigodi ziyophakanyiswa, ziyophakama. Asithi zonke izigodi ziyokwenza njani? Uma kuthiwa izintaba namagquma qondwe izinto ezisezingeni eliphezulu, uma kuthiwa igodi qondwe izinto eziphansi nezidelelekile, idecade lena eza nefundululo ongakazi ulibone lokuphakamisa izinto ezingelutho. Angishongo ukuthi 2022 ngithe idecade yonke. Umuhlaniphile ula endlini useqembini elikhulu kunawo wonke kwipolitiki. Ungavumi uziyokhethweni ka2029 usekulo phuma. Ngoba lelo qembu alisabuyeli ekuphatheni ngo2029. Icala lalo akilo lemkhuba le egilwa amaqembu ezepolitiki. Icala lalo ukuthi lisentabeni, izintaba ziyehla, amagquma ayehla, kukhuphuka izigodi. Thatha ipeni ubhale phansi uma uthanda, mark my words. Leli qembu elikhulu alibuyeli ekuphatheni izwe ngo2029. Hayi ngenxa yalamaphutha la asoba lesewabonayo ngoba bonke abantu bezepolitiki banamaphutha bonke. Lehla ngenxa yesiprofeto ukuthi le decade lena into eyintaba negquma isigodi asona isiprofeto sonyaka wodwa esedecade yonke. Unyaka nonyaka from 2021 to 2030 uzobubuka ema-aspectini onke empilo kwenzeka lento. Okunye senakubona kwenzeka kwi-business world. Ihotela laliyintaba, wathi uma ukhuluma ngalo ulikhulume ngalo njengomuntu impela okhulume ngento ecacile uma ukuphatha igama lalo. Ilona elashoveka phansi. Kwasuka amahotela angelutho anyuka, iHilton Hotel yaya phansi. Kwi-transport company kumabhasi, ibhasi elaliphethe executive liner labanjwa ukufezeka kwesiprofeto ngoba yilo elaliyintaba. Uma wawubheka amabhasi onke ufuna into eku-top class, wawungeke ukhethe elinye ngaphandle kwalo, laya phansi. Kwasuka okungekho okuyisigodi kwenyuka. Ebholeni ku-PSL iclub endala kunawo wonke, iBidvest Wits, iWest University okuyiyona endala kunawo wonke, yafonywa ngo1902. Indala kunoMaZulu, no Chiefs, no Pirates, no Swallows, indala kunawo wonke yashoveka phansi. Kwaqhamukela singakwazi nokuthi kungobani amagama akho, kwafike kwa PSL kwahlala futhi kwangasuka kwahlala futhi. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Uma kuukuthi lendlela angiyeke leyo. Kodwa funda ukumkholwa uNkulunkulu uma kwenza ngoba ifamily ovela kuyona has got nothing to write home about. Ngoba manje ayisamile manje le ndaba ngokuthi uyakhona noma ukhona. Imi ngokuthi season ifikile. Yabona isiprofeto siza nesizini yama upset. Lapho kuzophakama khona non-entity.
Bayangizwa abantu abakhona la endlini. Praise the Lord. Zonke igodi zizophakama. Futhi ungazama uyikhuphula ngama effort akho kulesi sikhathi. Ngoba kuyenzeka umuntu awayiphakamise ngemizamo yakhe. Funa isizini yakho ithi yakufica lapha esigodini ikuthola ususukile, usuyibeke lapho ongabekwe khona. Kuphakama umunye esikhundleni sakho oficiwe ngoba wena sewusuke wazama. Imizamo yamyo phela angifika sizothinta kancane izinto indawo la kuhlala khona izinto eziphazamisa ukuphakamiseka komuntu. Ngisho isikhathi sokuphakanyiswa kwakhe sesifikile. Azothinta umuntu, zothinta indawo la kuhlala khona izinto eziphazamisa umuntu nokuphazamiseka komuntu. Ngisho isizini yakhe athapayina seyifikile. Awungifundela kuIzaka 19 verse 2. Zaka 19 verse 2. Futhi akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. Akulungile. Ashona sonke sithi akulungile. Akulungile Ukuba ini? umphefumulo Ungabi nakwazi. Lapha akukhulunywa ngokwazi ukuba akulungile umphefumulo ungabi nakho ngoba ukwazi kuyikhona okuimportant nje. Aqondile ukuphakanyiswa ukwazi nobumqoka bokwazi la. La kuqondwe ukubalulwa ukuthi kubaleke kangakanani wena ungaphazanyiswa lutho wena. Kwadla ukuthi izinto eziphazamisa umuntu azikho kwenye indawo kumuntu. Zisemphefumulweni. Manje la akuphakanyiswa akuchakanjiswa ukwazi la. Kodwa kuqhanjiswa ubumqoka bokuthi wena ungathiyeki, ungaphazamiseki, ungavimbeki. Ube unstoppable. Kwasho ukuthi izinto ezilimitha umuntu ezakhela umuntu ama limitations zisemphefumulweni. Sakuveza ukhiyeke la ongomunye wokhiye bokuqaqa. Le room nendawo okuhlala kuyizinto eziphazamisanayo. Omunye wokhiye ukhiye wokwazi. Uma ufuna ukuthi lezi zinto ezifakwe lapha emphefumulweni zingakuphazamisi, vula ngokhiye wokwazi. Ngoba akulungile ukumphefumulo ungabi nakwazi. Akushiwo ukwazi kwasezweni, secular knowledge. Ngoba sengibafundile abanye babo hayi bonke ukuthi bathakatha nakho lokho kwazi. Futhi uyabaza abanye ubhuquziswa ibhodlela leautumn harvest. Efundile lona lingakwazi ngisho ufunda lo ongaseqaleni. Lapha kukhulunywa ngokwazi kwaphezulu. Ukwazi kwaphezulu kuyaqaqa. Ithiyo ebese ibekwe omubi emphefumulweni. Awuthi ngikuchazele ngomuntu angingene ukuthi ulungile noma akalungile, uyisoni noma akayisoni, uhamba kahle phambi kaNkulunkulu noma akahambi kahle phambi kaNkulunkulu. Asikhulume nje ngomuntu. Umuntu unengaphandle eliwumuntu nalo. Well, most of the time uma sithi sichaza ngokwalakho esikubone ngaphandle. Futhi sichaza sikhuluma ngomuntu kodwa ke singamazi umuntu, kodwa sikhuluma ngomuntu kodwa singamazi umuntu. Unengaphandle lo muntu liyicontainer ngolimi lwethu esishumayelayo, it's a body ngolimi lwemvelo. Kuyezwakala bazalwane. I-outer man ngolimi lweBhayibheli. Umuntu abe nomuntu wangaphakathi
inner man ngolimi lweBhayibheli, small letter M umoya ngolimi lweBhayibheli, spirit man ngolimi lweBhayibheli, i-content ngolimi lwabashumayeli. Umuntu wangaphandle i-container, umuntu wangaphakathi i-content ngoba uqukethwe. Bese kuba khona ophakathi komuntu wangaphakathi nomuntu wangaphandle. Igama lakhe umphefumulo noma isoul. Yena akayona i-container, akayona i-content, uyi-connector. Uxhumanisa okuvela ngaphakathi akwenze ku-understandeke, kumukeleke kumuntu wangaphandle. Aphinda axhumanise okuvela ngaphandle akwenze ku-understandeke kumuntu wangaphakathi. Ngoba laba bobabili baphethe izinto enga-understandwa okunye komunye. Uma lo wangaphakathi evuso kwakhe aka-understanding sure lo wangaphandle, nalo wangaphandle uma esevuso kwakhe aka-understanding sure lo wangaphakathi. Muye umuntu owenza ukuthi bakwazi ukuhlala compatible. Yilo mxhumanisi ogama lakhe umphefumulo. Ngoba lo mphefumulo ukwazi ukuqonda kahle okwalomuntu wangaphakathi nezimfuno zakhe. Aphinda aqonde kahle okumuntu wangaphandle nezimfuno zakhe. Kodwa laba bobabili umuntu wangaphandle nomuntu wangaphakathi aba-understandani, abazwani. Uze athi uma echaza kwabaseGalatia chapter 5 uPawulu athi umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Athi inyama ikhanuke okuphambene nomoya. Abesethi lezi zinto zombili ziyamelana. Uma kuthiwa ziyamelana kuqonda ukuthi zibhekene ngeziqu zamehlo, aziboni ngaso linye. Kodwa ukuze wena wonke ke uhambe impilo yakhe i-coordinated, kuqhamuka lo ngaphakathi ke. Athi uma ekhuluma lo, athi lo umpetho wonke lo usho yanguzwa, athi lo ngaphakathi hayi ngiyamuzwa mina ubeqonda ukuthi. Kusho lo oyi-connector umphefumulo. Uma nalo ngaphandle ethi ngifuna ukuthi mina, athi lo ngaphakathi uyabheda, athi akabhedi mina ngiyamuzwa uqonda ukuthi. So ke ukuthi impilo yakhe iyaphakama noma ishona phansi kuya ngokuthi kulodweni kumphefumulo. Akulungile ukuba umphefumulo ungalodwa ngokwazi kwaphezulu. Indaba yezinto ezishaya abantu ayingalokho okushaya abantu. Ingalokho bekukuye emphefumulweni ngenkathi kufika okuzomshaya. Bekungafika ukuthi kuzomshaya kushaywe khona. Angazi noma uyangizwa yini kodwa. Phela umthetho ubungekho oshayiwe wokuthi uma kufika kube ikhona kuphela okushayayo lo hlaselwa yakangashayi. Bekungafika ukuthi kuzoshaya yena kube uyena oshaya khona. So indaba ayingalokho ukuthi ushaywe yini. Indaba ingokuthi uficwe azashaywe nje emphefumulweni wakhe yena enani. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi na kwazi. Ngizoqala ngiwathinde yambalwa amavesi atshengisa ukuthi lapha emphefumulweni yilapho kuhlala khona izinto ezihlupha wena, zilodwa lapho ibekwe, lapho ithatha i-accommodation, zithola ilodge lapho ihlale khona. Ngizothetha bembalwa nje kodwa awubambe lokhu. Qala uma sesikiyeka ke ingxenye yakho nami ewumuntu ukuthi umuntu wangaphandle umzimba noma inyama, umuntu wangaphakathi umoya nomxhumanisi owumphefumulo. Uma sesikiyeka lokho sesichaza umphefumulo wona wodwa. Umphefumulo isikhwama esimumethe noma esiqukethe the mind, esiqukethe umqondo womuntu, nesiqukethe ama-emotions omuntu, amadlingozi omuntu, nesiqukethe ama-feelings omuntu.
nesiqukethe intando, the will yomuntu. As a result, umphefumulo yilapho inqumo zonke ithathwa khona ezinhle nezimbi. No wonder iBhayibheli ungeke ulizwe likhuluma ngomoya owonayo uyokufa. Awulizwa likhuluma ngenyama eyonayo iyokufa, lithi umphefumulo owonayo uyokufa ngoba decision yokona ithathwe kuphi? Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uyangizwa umuntu okhona la endlini? So ke umphefumulo isikhwama ngikuphinda ngamabomu. Esiqukethe the mind, umqondo wakho ungaphakathi emphefumulweni. I-will, intando yokuyikhethela ingaphakathi emphefumulweni. Ama-emotions angaphakathi emphefumulweni. Angazi noma uyangizwa umuntu okhona la endlini. Bese ngizothi futhi okugcina ama-feelings angaphakathi kuphi? Uma kungake kusetshenzwe umphefumulo wakho usetshenzwe otherwise. Uzubona ukuthi le ndaba lena eyenzeka kuwe ngaphandle ayimile ngokuthi kwenziweni ngaphandle, imi ngokuthi kuthe kwenzeka lokho kwenzeka ngaphandle wawunani emphefumulweni. Ngizokuphindela futhi. Ukuze ubone lento eyenzeka ngaphandle kuwe ayimile ngokuthi kwenziweni noma kwenzekeni ngaphandle, imi ngokuthi kuthe kwenzeka noma kwenziwa wena wawunani emphefumulweni. Uma umphefumulo ungakusetshenzwa kodwa kungayekwa ukuba kwenziwe kuwo kuzokwenziwa ngaphandle, kodwa umphefumulo kodwa kufica usetshenziwe. Ngake kubekwe umlilo ushisa uhambe phezulu kwawo wena ungashi. Lama ndiyahlangana lapha neThekwini ePhoenix iminyakathile kuthiwa azokwenza ifire walking. Akuyona practice espiritual kuphela leyo. I-fire walking kuxutshwe into abayikholwa ngomoya. Ixushwa ne-exercise mental eyaholela ekutheni ujikwe umphefumulo. Ufinyelele lapho khona udecide ukubuka umlilo ngendlela ehlukile kunale owawuyibuka ngayo ungakayenzi le exercise. Umuntu ozokwenza lento aqale wayikholwa ngokwenkolo yakhe uyathathwa ayofakwa kwi-exercise ebizwa ngokuthi i-meditation. Hawubakhona kodwa abantu esekhunda kule meditation uzosuswa kubantu. Ufakwe kwi-practice yokuqala ekuseni ngo-8 uzindla ngento eyodwa kumele zibe ningi. Uma uzokwenza ifire walking after 10 years uzodlinziswa from day 1 ekuseni ngo-8 to 8 ebusuku uzindla ngento eyodwa kuphela ukuthi umlilo awushisi, umlilo 2 hours, umlilo awushisi, umlilo awushisi 5 hours, umlilo kuze koshaya u-8 ebusuku kuthiwa hamba uyolala. Ubuye ngakusasa ubuyiselwe khona kuthiwa 8 to 8 umlilo awushisi. Awuyibheke leyo nto leyo kuphela unyaka, kuphele emibili, aziningi awufanele uku-add okunye, kumele ubhekane nento yodwa kuphele emithathu iminyaka. Uzindla ngento eyodwa nje ethi umlilo awushisi, umlilo ibe u4 iminyaka from day 1 njalo 8 hours every day 5 years umlilo awushisi, umlilo awushisi 8 years umlilo awushisi 10 years bese kuthiwa senizograde manje. Uthathwe umlilo ubekwe la, ubekwe kumuntu onomphefumulo. Kulowo mphefumulo kanti kunengqondo ejovwe for 10 years. Ingqondo ijova ngokuthi umlilo awunjani. Ungathi niyangizwa kodwa. Uyazi manje niyangizwa. Akuzokwenziwa lutho emlilweni to strengthen umlilo or to weaken it. Uma ubekwa lo mlilo phambi kwalo muntu, indaba ayingamlilo, indaba ingaye ukuthi umlilo umfice yena lapha emphefumulweni enani. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah.
Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Isuku inkuzimalanga ingakazi kwenze nangelilodwa ilanga. Kodwa number 1 it character trait ezoba remarkable ngaye yize engakaze ahambe phezulu komlilo nangelilodwa ilanga. I character trait number 1 ukuthi uzoqonda kuona without any fear. Hayi uthi wayezalwe engena fear yomlilo kodwa lo 10 years ezindla thapha ekhashiranda lo 10 years ezindla 8 hours a day for 10 years uye wenza waguqulwa isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yakhe maqondana nokwenziwa umlilo enyameni yomuntu. Lento yeyibazi lezothi umlilo ukushisile ibazi engekho ibazi message ethunyelwa umphefumulo ngoba awuqala ukuyosha lapha ngaphandle uqala ukuyosha lapha kwisoul bese isoul ithumela imessage emzimbeni ethi mzimba wenze njani manje mzimba uyasha. Uma uzothi uyafika umlilo emzimbeni kanti isoul inenye imessage kudilithwa amakhadi amadala ngomlilo kwafakwa amakhadi amasha athi akho kusha la. Uzothi uyaqhamuka umlilo isoul ithumela imessage emzimbeni ethi mzimba uphile saka wazi wawunyathela umlilo. Ungashi lento engakushisi kuyinto eshiya ibazi kubantu uphuma ungenasibazi hayi ngamandla omoya wenkolo ngene kuyona kodwa ngamandla oguqulwa kwengqondo okuzalwe yipractice ye-meditation for more than 10 years. Umphefumulo wagcwala lokho kwase kwenzeka kuwena ngaphandle njengalokho umphefumulo wakho unjalo. Ngabe sikuthe mqotho wemqotho nike ninake ukuthi uJesu neBhayibheli lisikhulumisa magangangozi. Nike ninake ushiya ama promises esiwanikwa uNkulunkulu are very audacious amagangangozi. Kusho ukuthini webazalwane masikhuluma iqiniso la ngempela iyebo neyebo kusho ukuthini athi uJesu you shall ask whatsoever. Uyawazi kahle whatsoever. Uyawazi kodwa aniyahle nobazalwane ngoba nonke nisiphasile izingisi niyasazi. Uyawazi kodwa kahle whatsoever uthi ukuthini. Uma sesikhuluma iyebo neyebo whatsoever uyawazi ukuthini. Uyazi yingani uJesu ekusho kalolo whatsoever akungoba ewumholi ogcwele izethembiso njengabaholi bezepolitiki. Ingoba wazi kahle iposition akhuluma leyo promise ekuyo ipromise iposition engafani nabakuyo laba bathenjiswayo. Laba bathenjiswayo bamukela le promise kukhona ithiyo okusamele ke igudluzwe kwisoul. Lo othembisayo uyikhuluma kwiposition yokungabi na hindrance nokungabi na sthiyo kwisoul. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Singena kwi-decade lapho kuzophakama yonke into engenagama, yonke into edelelekile, yonke into engelutho, yonke into ebukelwa phansi ngokuba uNkulunkulu wethu uyayithatha izinto engelutho ukuze ajabhise eziwutho, ayithatha izinto eziphansi ukuze ajabhise eziphakemeyo zezwe, athatha izinto ezingubuwula ukuze ajabhise ezihlaniphile zezwe, athatha izinto ezingekho ukuze ajabhise ikhona, athatha izinto ezibuthakathaka ukuze ajabhise namandla. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Umoya ongcwele engasanga sishukumisi thina ukuba sikusize ngobungozi besoul.
ungaphenduka uzivimbe wena isizini yokuphakamiseka kwakho seyifikile. Ungaphazanyiswanga amadimoni. Angiphiki ukuthi nawe awafuna uphumelela, nguphiki lokho ngoba angeke ngibone ba ummeli wamadimoni mina. Angiphiki ukuthi amadimoni awafuna uphumelela, kodwa ngithi mina uma singakusizanga endabeni yesoul ungaziphazamisa engakuthintile amadimoni. Ngizokukhothela nje iBhayibheli ngikusize kalula ngoba uyalazi. Yabona la John chapter 5 sekufike isizini yendoda eyeqiwa amathuba abanye bewathola for 38 years bewathola yona igejeka. Lafika la isizini yalendoda lafika ithuba laqonda kuyona ngqo kwangalokho kucelwa imvume kwabanye kwathiwa uyathanda ukusinda na. Uyazi impendulo yayikhipha le ndoda ayivelanga from the inner man, ayivelanga kumuntu wangaphakathi, yavela kwisoul. uJesu wanikezwa impendulo evela emphefumulweni. Phela ngithe umphefumulo isikhwama esiphethe ingqondo nemizwa nama emotions ne-will nama feelings. Uyazi yini le phendulo uJesu? Akuyena lo muntu ngoba umuntu ungumoya. uJesu akaphendulwanga umoya wale yandoda eyayisihlale ishosha for 38 years, waphendulwa umphefumulo. Umphefumulo waya kwi-database wakhotha umphefumulo izinto engamarekhodi ezenzeko zala echibini, ukuthi la echibini akaze kuphile umuntu engenaye omunye omsizayo, ukuthi uma ichibi lishizanyazanyiswa abese eyamphosa. So umphefumulo unengqondo, le ngqondo ibhizi ke ilethi information elandwe kwi-database ukuthi akekho wakwasinda lapha echibini engenaye umuntu omsizile. Bonke kulo 38 years ubabuka bonke babe nabantu babo. Wena ngabe sewusindile kusho umphefumulo, usho umsindisi usephambi kwakhe. Umphefumulo awazi lutho ngomsindisi ophambi kwalendoda, ngoba amarekhodi asemphefumulweni akuwona amarekhodi ento uNkulunkulu azele ukuzoyenza, amarekhodi ezinto ezake zenzeka. Ngicela ukunibuza, uvinjwa ubani lo muntu? Uvinjwa amadimoni noma uvinjwa umphefumulo? Ngicela ukubuza wena ke, ziphi izinto ezithiya ukuphakamiseka kwakho zisemphefumulweni? Akulungile ukuba umphefumulo wakho lo ungabi nakwazi, ngoba umphefumulo wakho kodwa uNkulunkulu eselibeke phambi kwakhe ithuba uqhamuka umphefumulo wakho nalama record awo. Enye indoda kwadinga ukuthi uNkulunkulu ayishaye ngoba umungu lithule ukuze kuzalwe uJohane, ngoba ingilosi iyakhuluma, ikhuluma izinto ezingamaqiniso okomoya, ngesingisi sikubiza ukuthi ama spiritual realities. Ingilosi ikhuluma izinto engama spiritual possibilities. Yena akayilandi kumoya into elethwe kuye ngomoya, uyilanda emphefumulweni. Uthi uZakaria umyeni kaElizabeth lokhu kokwenzeka kanjani njengalokhu umkami esemdala. Ngicela ukubuza, ngoba uZakaria usendaweni engcwele lapha angangeni khona umpristi engayihlambululile, so akho madimoni la. Uma bengene ngawo bezofa donswe ngeketango la, ungcwele lo Zakaria ophendulayo. Nalempendulo yakhe ayivele ekungcoleni, inkinga ivela emphefumulweni onama record ukuthi uzala ngoba inyama ifresh, manje umkami yena usegugile. Lento ayitshela ingilosi ama record awathathe kwi database yengqondo osemphefumulweni, ngoba akekho umuntu owaqale waya kuZakaria aqala wayo renew the mind ukuzithi ingilosi iqambi ikhuluma imind kaZakaria ibisivumelana nokuzokwenziwa uNkulunkulu okumenyezelwa ingilosi. Ngicela ukubuza, uZakaria wavinjwa amadimoni noma wavinjwa umphefumulo? Akulungile ukuba umphefumulo wakho ungabi nakwazi.
Uma umphefumulo wakho ungenakwazi uzoquestiona izinto uNkulunkulu afuna ukwenzela zona. Seziphambi kwakho mbishop, seziphambi kwakho mqotho, seziphambi kwakhe umphefumulo uyibuze. Umphefumulo unesidididi nje odlalayo. Either uquestiona into ezokwenziwa kuwena noma uquestione wena. Uzusho nangomlomo phimse uthi yimi lo, uthi yimi kahle, awuthi ngiyincinzi. Umphefumulo unemkhutshana. Umphefumulo unemikhutshana ongeke uyiqede. So kulesi sikhathi lapho uNkulunkulu azokwenza khona imanga kubantu abangenagama. Bengifonela umfundisi ngolwesihlanu ifinal lena yeAFCON izodlalwa ngesonto lwangangena ucingo sengifonela manje ngithi mina sekulate into ebengikufonela yona ngeke sakwazi ukuyizwa ngoba ubuzoyizwa kahle uba ngisho ulibambile ucingo ingakadlalwa ifinal. Uthi awusala uzokhuluma kubuzo uthini ngithi nambe ngizothi ifinal idlalwa abantu esebewini iAFCON 7 times. Badlala nabantu abangakazi bayiwine nakanye. Bese ngithi isiprofeti usale decade sithi zonke izintaba ziyokwehliswa. Onke izigodi zokwenzana igodi ukuba walibamba ucingo ubuzoba neclear revelation yeprofesi hayi ka2022 kodwa yedecade. Kodwa manje angisenamandla senginqunde kamandla ukukutshela wena ngoba ucingo ulibambe after ama results sewunawo. Ngcono uba ulibambe ama results ungakawatholi ngoba ebezothi mayisefika bese uyamqonda ukhulumeni. Bengizokutshela ngolwesihlanu ukuthi njengoba laba sebewini iAFCON 7 times yena kule final ibona abayintaba. Laba bangazange bayiwine ibona bayisigodi. Ngamanye amazwi it's an AFCON final yokuqala ye mountain versus the valley. Futhi no matter ukuthi history ithini, ihistory ayizukusebenza lapha kosebenza iprofesi ozowina ikhapha phamsi indebe isigodi sizoyiphakamisa indebe. Njoba ngishilo ngathi ngeke ngisamtshele ngoba ufone ngesonto, ufone namhlanje emini. Ufone sekuvela ama results esaziwa. Nawe ngeke ngisakusho lokho ngoba bengokukhotha kahle uba ifinal ibidlalwe before ngifike namhlanje. Ngoba ngizothi uma ngokukhotha kuthi mase kuyo kufanele ukuthi ake ngiyobona ngempela. Ufike ubone ngempela. Ngoba yonke lento underdog engathathwa notice. Lene thathwa kancane okwesishebo samathumba. Iyona uNkulunkulu azogila ngayo imanga nazo okwenza azoyigilela imanga ayenzela imanga. Uma kuprepare abantu abangono name nabangena background ukuba uNkulunkulu avele ngabo ngokudlulele. Aqalwa kwenye indawo nama fasting mahle nama prayers mahle kodwa ayingashiywa indaba ye preparation of the soul. Awuthi ngibuyele kulento engize ngithenga ngokhotelana amahubo 31 uverse 7 aveza lapho inkinga nezithiyo zakho nento ezikuhluphayo zihlala khona. Kulezi ingxenye ezintathu zomuntu angithi siye umuntu ungumoya, umuntu ungumzimba, umuntu unomphefumulo. Angithi sisho njalo. Sathi umphefumulo umxhumanisiwe ngaphandle lumzimba nengaphakathi elingumoya. Angithi sisho njalo. Ake sibheke ukuthi lezi ingxenye ezintathu kanti lezi inkinga nezinhlupho zihlalaphi. Funda amahubo 31 verse 7. Yeah. Ngizakwethaba ngijabule. Yeah. Ngomusa wakho. Yeah. Ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami. Ngizokwethaba ngijabule ngomusa wakho ngokuba ukubonile ukuhlupheka kukabani. Qhubeka. Wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Manake. Kulezi ingxenye ezintathu zomuntu okungumoya nomzimba nomphefumulo. Uyizwile ukuthi izinsizi azathachwanga nomoya. Akushuwa ukuthi wayinaka izinsizi zomoya wami. Uzwile? Akushuwa ukuthi wayinaka izinsizi zenyama kuthiwe unaka izinsizi zani. Iphinde ephetha ama record izinsizi.
uma ufuna uba victorious deala nani. Ungayilwa kanjani impi ube umnqobi kanti uya empini uyasindwa emphefumulweni awu emthishanga insizwe. Esinye seyizathu zokuthi sitha silethe izinto ezizoba buhlungu kuwena akusikhona ukuthi siyakuzonda kuphela, vele siyakuzonda. Ngeke ngasho ngasekuqaleni angizeli ukuzoba ummeli wamadimoni mina, vele siyakuzonda, angisiphikeli kulokho. Kodwa esinye seyizathu esenza ukuba isitha silethe izinto ezizoba buhlungu kuwena ukuba uye empini wena ozobhekana nayo usindwa ubuhlungu benzeke kuwena. Uyezwa kodwa umuntu okhona la endlini? Ngoba siyazi sithi ukuthi uma uzoya wena kukhonto egcwele emphefumulweni sekunonto esivela iqalile ukulwa nawe singakalwi sona nawe. Uma une wisdom yasezulwini sekufuna ukufunda indlela zokuthi ungalwa kanjani nokukuwe ungakayi ukuyolwa nokulwa nawe, ukuze ungagijimeli ukuyolwa nokulwa nawe kanti awuqedile nokukuwe. Hayibo, uyazi uma ngizonyazizwa lapha awufunda amahubo 42 uthola ukuthi kwenziwa njani ngezinto ezisemphefumulweni. Sosheshe siqede ungesabi, sosheshe siqede. Kodwa ngifuna uyibambe amahubo, funda amahubo 40 uthini uverse 11. Yini ukuba udangale, yini ukuba udangale mphefumulo wami, Yeah. uyaluze phakathi kwami na. Methembe uNkulunkulu ngokuba ngiseza kumdumisa yena. Mana ke ngifuna ukugcina ngayo le ndlela le ngoba uverse 11 uphethe enye yezindlela, asithi enye yezindlela yokudila nempi efakwe isitha emphefumulweni wakho ungakayi kuyona impi yangempela ezobhekana nawe. Uverse 11 uphethe enye izindlela ukuthi qala ulwe kanjani nempi kuwe ungakalwi nempi eza kuwe. Bayezwa abantu abakhola endlini. Kodwa awuye kuverse 4 kuona amahubo 42 yana kuverse 4. Ngiyakukhumbula lokhu, Yeah. ngithulule umphefumulo wami phakathi kwami. Mana ke indlela yokuqala yokuthi uqede ngempi ekuwe edepositwe emphefumulweni ungakayi kuyolwa impi obhekene nayo ukuthi thatha umphefumulo wakho uyowuthulula. Njoba ngithe uyisikhwama nje, it was a parable impela kufanele uyibambe leyo. Isikhwama senziwa njani isikhwama? Uma sikhuluma ngama-hero esifazane, a female hero is a heroine, angithi. Enye yama-hero esifazane uHana. Ongavelanga nje waqhamuka esemdumisa uNkulunkulu kungekho zinto ezibuhlungu ezake zaba yimpi kuye. uHana wakwabuza ubuhlungu bokuya njalo entabeni umnakwabo ebonga into ayibonayo yena abonge into angayiboni. Abonga ukufika nje. Kungagcini lapho anqokolozwe umnwako wabo. Bangizwa abantu abakhola endlini. Uma senqokolozwe umnako wabo kungene konke lokho emphefumulweni. It is on Bible records bazalwane ukuthi yena wayethi uma sekungenile konke lokho kunqokolozwa kwagcwala emphefumulweni ezwe ukuthi impi engibhekene nayo yangaphandle angizukuqala kwakuqala ukuyilwa ngakayiqedi le ekimi. Abese vele ayiyeke leya aye tempelini ayodila nale kuye. Uyangizwa umuntu okhona endlini? Umyalezo namhlanje uthi dila nempe kuwena. Ulinqoba kalula izwe uma uqale wayinqoba wena. Asikufundeni ukuthi kubalekile ukuyinqoba. Kubalekile ukuyinqoba. Learn to conquer yourself.
Ngoba it is a person who has been able to conquer oneself who can conquer anything on earth. Uma sifika lapha ethempelini wawuthulula kwafika umfundisi wafika kahle uhana umphefumulo wakhe usuthululiwe ngoba usuku senkingeni uma uzohlala nomuntu kade layishe usizi uqandane naye kanti umphefumulo akakawuthululi uthi umbuza impilo indlela ozophendulwa ngayo ngeke uyithande. Umfundisi waba womunye wabafundisi ababusisiwe bokukhuluma ngaleya ndlela kanti ukhuluma kahle kumuntu omphefumulo wakhe unjani uthululiwe. Uthi umfundisi okuyinto eyenele nje ukuthi iprovoke umuntu angiphathi khona uma umphefumulo ungathululiwe hayi baba wawuzotheza olinenkume. Uthi umfundisi uyodakwa kuze kube nini umuntu wesifazane kwasho ukuthi lo umphefumulo wakhe unjani uthululiwe. Yaphendula from the depth of humility usizi nolaka lokuncokolozwa luphumile selithululwe lonke. Awuthi ngiphinde Temple of Faith izinsizi ziyathululwa musuhlala nalento ilayishile ungayigcini lento ilayishile ngoba njengoba uyinikeza accommodation nje ufuye into engakuthandi ngisho ungayithanda wena kodwa ayikuthandi yona. Insizi ziyathululwa. Phendula umuntu ose empty uthi incekukazi yakho hayidakiwe kodwa ithulula umphefumulo wayo phambi kwaJehova. Umfundisi wezwa indlela aphendule ngayo lo muntu is still submissive. After such ordeals she has gone through, wathi umfundisi uNkulunkulu makakunike konke okucelayo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngasho ukuthi go a step further. Njalo mase kufanele ubhobokele kwi-upliftment yakho. Isitha asiba nendlela esenza ngayo ukuthi sikuphambanise nompriest wakho. Njoba ngishumela ngidlulela nje nginendaba noma ukuphambana kwakho nompriest wakho kuvele emadimonini noma kuvele kubantu abaxoxe kuwe noma kuvele kwindlela omuzwe ngaye ekhuluma wathi ekhuluma kanje wena wamuzwa kanje anginendaba kodwa lento eyenzeka kuHana nompriest yayenela ukuthi baxabanise igcina ingane ingafikanga. Kwasho ukuthi lento yenzeke kahle umphefumulo wakhe unjani. Awuthi ngubuze yini engase yenzeke before kufike into ezinkulu oyilindeleyo. Ngase kungafika izona kuqala. Ngase kufike into efuna ukukuphambanisa nompriest wakho. Bese kuyacounta ukuthi ikufice wena unjani emphefumulweni. Ngoba indaba ayingakho okufike kuwe, indaba ingokuthi uficwe unani emphefumulweni. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. Enye indlela ke zokuthi uyinqobe impi yasemphefumulweni ukuba nehabit yokuthulula. Laba benkonzo endala ke emgcojo Bishop yabazi babe nalento okuhlambuluka kodwa babesala nje kutheni babethanda kakhulu ukuhlambuluka kumuntu kunakuNkulunkulu. Abantu engibathanda kakhulu ke mina laba bakubambe kokubili abahlambuluka kuNkulunkulu nakubantu nakumuntu. Kodwa lo hlambuluka kumuntu kuphela. Kukhona uGcobhano osalayo ngoba ugcina ngasamazanga yena. Kezwa labazalwane. Ngoba uHana ayikho into ayikhuluma nomuntu kodwa wakhuluma noNkulunkulu. Kanti laba abafundiswe kulawo mabandla okuhlambuluka bagcina bekhuluma nabantu bengasasho ngolutho uNkulunkulu. Angeke ngakholwa ukuthi sokhiciza uhlobo lomakholwa oluzokhuluma kubantu kuphela uNkulunkulu angakhulunywa bengathi uvalelwe ngaphandle kweindaba zami. Angikwazi ukukhonza uNkulunkulu engimvalele ngaphandle kweindaba zami ngavulela abantu ngavalela yena. Of course okumele kuhlanjulukwe kumuntu kumele ukuhlanjulukwa kumuntu.
kodwa angikwazi ukuvalela owangenza, angikwazi ukuvalela ongithandayo, angikwazi ukuvalela othe uyakuba nami kuze bese kupheleni kwezwe. Akayi kungishiya, akayi kungiyeka. Shout hallelujah. Webazalwane, angazi ngizoyi-reinforce kanjani lento, kodwa ngicela ukukutshela ngiphinde ipoint eyodwa ukuthi iqhamuka ngendlela eziningi nje, ngithi mina akusho lutho kuzeni kuwe, okusho utho ukuthi uficwe unani emphefumulweni. Bambalwa kabantu abasindiswe abaqondayo ukuthi uShadrach noMeshach noAbednego lento yokufakwa esithandweni somlilo ayivelanga nje yenzeka nje buhuhumezi. Phela iBhayibheli lithi uNkulunkulu wethu uthembekile, ongayikuvuma ukuba silingwe ngokungaphezulu. uNkulunkulu ohlezi esihlalweni omdala weinsuku, omehla kanje ngamalanga womlilo, onyawo zakhe njengetshe jasiphi, wathi osehlalweni ngeke ugijime uye kubafana bami ungayidlulisanga kimi leyo nto, wesathane letha la yini lo baphathele yona, uyobenzani, letha la. Alusothane mphethe umlilo ukuthi bangimiswe kabi lapha eBhabhiloni, selokhu wafika bona noDaniel angisebenzi kahle lapha eBhabhiloni. Ngithi what, fine, ngizokudedela uyena lo mlilo wakho uyobashisa, kodwa ke awuthi ngikale ukuthi kulevel yokukholwa kwabo nelevel yokwazi abanakho emphefumulweni ngingayiphasa isayini le test, ngoba angiyikuvuma ukuthi abafana bambalingwe ngokungaphezulu kwamandla abo. Ngenkathi eba assessa uNkulunkulu ukuthi bafanele yini ukutestwa ngale test, wahamba yobabheka beattenda njalo emasinagogweni ngamasabatha. Emasinagogweni kwakunomkhuba ukuthi incwadi efundwa kakhulu khona kubeka Isaya. Uyangizwa umuntu okhona la endlini. Ubufakazi bokuthi incwadi efundwa kakhulu okungakafika ebufakazini, into eyayenza ukuthi ithandwe incwadi kaIsaya ukuthi iyona ke eyayiphethe inkululeko yasemhlabeni kaIsrayeli. uIsrayeli akazange eyiprofethweni anake inkululeko yokomoya kakhulu, wanaka kakhulu inkululeko yasemhlabeni, ukuthi lo muntu okhonjwa abaprofeti olindelwe ozayo siyakumbona ngokuthi abe ngonamandla okusikhulula esandleni sensimbi sombuso wamaRoma. So ke eka Isaya ke ngoba iphethe iprofeto eziningi ezihamba kulowo layini wokukhululwa kwabo ezandleni zababusi abangabacindezeli, iyona eyayifundwa kakhulu emasinagogeni kunezinye incwadi. Ifundwa ngenxa ye-interest abanayo bona, not ngenxa yothanda abanalo ngoNkulunkulu abazomkhonza, kodwa ngenxa ye-interest bona abanayo bona. Yingakho phela kuloya conference leyana induna yekhulu isibuyele eTopia itholakala ifunda incwadi kaIsaya igebeli kalishi. Ayiqalange ekalishini leya ncwadi, iqale conferenceini yayilokhu ibelesele ngoIsaya from day 1 to the last day of the conference. Isithi uma isidrive wake ibuyiselwe emuva ithi awuthi ke ngiyiphinde lento ekade lokhu iphindwa ke ngizwe ukuthi mhlawumbe ngizogcina ngiyiqondileni uma sengiyibuyekeza ngingedwa. uNkulunkulu wenzani manje? Ubheka i-record of attendance register before a passes test. Uzongizwa kahle namhlanje, bayezwa abantu abakhona endlini. Uma ebheka uthothi labafana babengalovi futhi babe khona kuma services amaningi okufundwe kuwo uIsaiah 43 verse 2 othi noma udabula imifula yamanzi eminingi ayikukukhukhula, noma udabula amalangabi omlilo awayikukushisa. Wabheka uNkulunkulu ohlola inhliziyo, waye enhliziyweni kaShadrach noMeshach noAbednego wayobheka ukuthi laba ne-impact engakanani
lelozwe bebelokhu liphindwa njalo emasinagogeni ngamasabathana. Wathi uma ethi ubheke kaAbednego athola ukuthi langena laqhila. Wathi ubheke kaShedraki wathola ukuthi langena laqhila. Wathi ubheke kaMeshaki wathola ukuthi langena laqhila. Wabuya uNkulunkulu waphendukela kuSathane wathi okay fine, carry on, noma ungabashisa hamba uyobona. Shout hallelujah. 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 uNebukadnesari ukhipha isimemezelo nje sokuthi akwakhiwa ithole lakhiwa. Wayesethi wonke umuntu akakhuleke kulona, bakhuleka abanye abangakhuleka laba. Ngenkathi bemi laba bemdondoshiye bengakhuleki, wathi uNkulunkulu nazo-ke ngihlolile inhliziyo ngababona ukuthi bangayimela leyo. Babizwa phambi kwaNebukadnesari babuzwa ungamabomu yini Shadrach nawe Meshaki nawe Abednego ukuba makhala igeke nehabhu negemfe nemqangala nazonke inhlobo zokubethwa ningawi nikhuleke kusisithombe na? Impendulo yabo asidingi nokuba siziphendulele kule ndaba, kodwa uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula nasesithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula nokusikhulula Nkosi. Shekapakatarabasirad rekatakapaikatarabashirad rakopokotorobushirad. My question to you ukuthi izinto ezifika kuwena zifika unani emphefumulweni? Ngobonga ngani enkosini ngingena hatapai katara bashirad hatakaina saina shira hirakatapai kasai kasila shina haikapai tasaina lekapai kataila rabasirad. Akulungile ukubala iminyaka kade wasindiswa, kodwa ukuthi makufakwa i-dipstick emphefumulweni kuthola athi empty, awunakwazi. Inkonzo singathandaza. Nami ngisho njalo ukuthi singathandaza. Akulungile. Awuthi ngibuze bafikwa benani emphefumulweni wabo? Bafikwa benokwazi. Basiwa emlilweni. Ngoba labahanjiswa emlilweni abantu abazindle ngomthetho wakhe imini nobusuku. Omunye lo mthetho yabo ukuthi noma bedabula imfula yamanzi emkhulu ayibakhukhula for 10 years. Njengalaya amadoda layana aleya nkolo. Ngamanye amazwi nginezele iexample yabantu ababili abangafani ngeenkolo. Laba baleya nkolo bafake into emphefumulweni for 10 years umlilo wangaba affecta, hayi ngenxa ukuthi bezikhondla kodwa ngenxa yento efunyanwe emphefumulweni. Sekuqhamuka abafakwe lena yethu into nayo ifakwe kuphi? Ngoba nathi sinayo eyethi into othuma uyifake kahle emphefumulweni usho ngesibindi ukuthi come what may. uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula nasesithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula nokusikhulula Nkosi. To be continued. God bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asimenge inyawo bazalwane.
Ngicela siphakamiseni izandla. Ngicela ningibheke nonke bazalwane. Ela ningibheke. Lift up your hands.